Lesike izindaba ze1KZNTV fundela usamukeliso kaNqulunga ngikubingeleleke mbukeli asikubhekele ihamba phambili usuku namhlanje. Umalume usenkantolo ngokunukubeza abashana iANC ibungazwe lokuzala namuhla kanti ke lamukelwe ngenhloko omele MK ETHEKWINI. Umama womntwana Womfana oneminyaka eyisishiyagalombili owadlwengulwa umfowabo uthi ke uculisekile ngendlela inkantolo elisingethe ngayo lolu daba. Inkantolo yasemzumbi lalele ukuthi ke umhlengishozi wabadlwengula kanjani abashana bakhe ababili abaneminyaka eyisishiyagalombili Womfana Nowentombazane oneminyaka ke eyisithupha ngoba ke esola onina balabantwana ngokuzikhukhumeza nokuzazisa. Umama womntwana Womfana oneminyaka eyisishiyagalombili owadlwengulwa umalume wakhe uthi uculisekile ngendlela inkantolo yasemzumbe elisingethe ngakhona leli cala. Iziko lezindaba like labika ngomalume onyukubeza abashana bakhe ababili Nowentombazane noWomfana ngoba ethuzisa umama babo ubuhlungu ngoba bayazikhukhumeza. Umhlengisi insi ayirephaka ingane ethi uyirephela ukuthi usina siyayitshela sezoma beingane wayesihlukumeza ukuthi yena uthi wayihlukunyezwe ekhaya sazi wayihlukunyezwa bayisaya ingane. So ke ngendlela umthetho oyiphethe ngayicala ngihappy ngoba ngiyabona ukuthi hayi uyona ijustice iyasevengwane nebail bamnqabelile azangaze ayithola. Eqhuba uthi ingane yakhe yomfana isiyalulama njengoba ibisizimoshela ingasenawo amabhliki. Noma nje ababili odilika jele bamngezele neminyanga phezulu because uhlukumezile ingane ngoba itrauma yona zisanazo kodwa ke okungconywana lo mfana useyahamba odokotela sengconywana enteni yokuthi bekade ezonela nani ngoba ukhona indlela abamtreatha udilika jele bona akabathole ngoba nje khona ezokwazi ukuthi umthetho ezokwazi akwazi usathathela umthetho ngezandla nokuhlukumeza ingane ngoba ingane azimenzanga lutho nathi sibazali baza sangisimenze lutho. Umama wengane yentombazane edlwenguliwe uthi ufisa umsolo athola udilika jele ngoba lesi sehlo sibahlukumeze kakhulu. Ngesikhathi ngizwe ukuthi umntwana wami odlenguliwe ngaphatheka kabuhlungu kakhulu because ngangalindele ukuthi ingenziwa umuntu osondelene nami. Isinqumo ke sithathwa inkantolo njengoba icase sidlulele regional court ngiyathemba ukuthi sizoba nobulungiswa kuphelele athole isigwebo esiright. Obemeli uMelofu Mthwalume uthi sebekhathele ugqiqa inkantolo ngenxa yokuhlukunyezwa kwabantu besifazane nezingane kule ndawo. Umhlengi wakashozi owekade evele enkantolo ngokudlwengula ingane ezimbili zabazala bakhe ena 5 years nena 6 phinde kube uJoshua wakamnyende ecabhane yena wekade edlwengule ingane yadadewabo naye eneminyaka ewu3 elakhe icala lizoba khona lemzumbe mhla ka22 February ngoba kusafanele ahamba ohlolwa ingqondo aphinde futhi ngoba kwakuvela ukuthi kune video yayenziwe ngamhlazane edlwengula ingane so lo video fanele itholakala enkantolo. Uthi uyafisa amaphoyisa asebenze ngokuzimisela ukuthi namaphoyisa sicela azame asisize nawo asebenze ngoba uthola ukuthi kwesinye isikhathi njengamanje nje amaphoyisa bekufanele ngabe iwona ahambile ayozama ukuthi le video igcine ifinyelele enkantolo umseshi wecala kodwa azange kwenzeke. Siyacela ukuthi nawo amaphoyisa nazo izinkantolo futhi sibambisane. Icala libe selihlehlela umhlazi ngama27 kwezokwethwasa. Lo mbiko benuwethulelo zamando sicele wezindaba ze1KZNTV ngisemzumbe enkantolo. Iyaqhubeka ke imicimbi elungiselela usuku lomgubho weJanuary 8 statement wenhlangano ebusa iANC eyenzeka iminyaka yonke uma kuqala unyaka. Namuhla kwesifundazweni eMpumalanga bekunomcimbi ukusikwa kwekhekhe njengoba iANC namuhla ibungaza iminyaka eyi112 yasungulwa. Ethula inkulumo yakhe umengameli walenhlangano ukhumbuze abakade bethamele lo mcimbi okusakwe ekhekhe njengoba kuusuku kwasungulwa ngalo inhlangano iANC. Ubakhumbuze ngezinhloso zokusungula kwayo lenhlangano. The ANC belongs to the people of South Africa. We exist as the African National Congress to serve our people, and our mission remains the betterment of the lives of the people of South Africa. From our inception at the Vryhoek Wesleyan Church in Mangaung, Free State, on the 8th of January 1912, the ANC, then called the South African Native National Congress, has always fought to bring people together to fight against oppression and for the liberation of South Africa. uRamaphosa uphinde waveza nokuthi
kule minyaka engaphezulu kwekhulu ANC abakhona ziningi izinto abazenzile. Now, after 30 years of governing, the ANC-led government has changed South Africa from what it was in 1994, Bayathanda Noma Abatandi. The ANC has changed this country. As the 1994 ANC victory was a breakthrough, much still remained to be done. The outcomes census of 2022 and some objective studies, because there have been others who have done studies, some of which were released by our biggest detractors, those who don't particularly like us. All of them point clearly to the fact that the ANC has succeeded in changing the lives of the people of our country for the better. Inkinga zogesi kanye nokunye nakho akusalanga ngaphandle njengoba ethi nakanjani ekhambeni kwesikhathi banethemba lokuthi bazoyinqoba lempi yokunqamuka kagesi. Amadlela ndawonye awolombutho nawo ethula imiyalezo yokweseka lo mcimbi abekade ikhuluma ngezinto ezahlukene kodwa behamba phambili ezeqembelishi MK Party enkulumeni zabe bekade beziveza ukugxeka isinqumo salo yongumengameli umnumzana uJacob Zuma njengoba kuyimanje eqhubha imikhankaso yokweseka iMK Party emva kokuphumela obala ngokuthi ngeke sayivotela iANC. Umcimbi weJanuary 8 statement uzoba sempumalanga kuyona lempela sonto siya kuyona. Kudebokho Sibisi bezindaba ze1KZNTV ku channel 261 ngiseThekwini. Lamukelo ke ngenhloko omiqembelisha umkhonto wesizwe ngesikhathi ke linenhlabalihide lwezimoto elokushini kwamasha eThekwini njengoba ke limatasa nokuhlanganisa abantu abazoleseka amalungu omphakathi athi njengoba sebenesikhathi eside bezama ukuzwakalisa izikhalazo nezinkinga lendawo abahlala kuyo ungazitholi izinsiza ezifana namanzi kanye nokwantula amathuba omsebenzi sebebekeke ithemba labo kuleli qembu ngenxa ukwazi ke amagalelo alo leli qembu elifolose ngaye. Kumenze ukusebenza kweminye emgwaqo elokushini umasha eThekwini njengoba amalungu eqembu lomkhonto wesizwe abephume ngobuningi abayingxenye yenhlabalihide lwezimoto obuhloswe ngayo ukulifaka ebantwini. Le nhlabalihide iguduze izigceme ezahlukene kuleli lokishi kanti umphakathi ukhombise ukulithakasela kakhulu. Iziko lesindaba lixoxe namanye amalungu omphakathi naveze ukuthi ke anethemba lokungcono ezimpilweni zawo ngaleli qembu. Cabanga ukuthi ke kuzokwenzeka njengamanje njengoba silethelwe iqembu elisha ukuthi njengoba sihlale emjondolo nje la sekuzoba noshintsho amanzi sihlezi singenawo kodwa manje ngiyathemba ukuthi laba bezayo manje bazosiza eMK. Ngicabanga ukuthi ushintsho luzoba khona la kamancinza manje njengezakhamuzi sesinesikhathi kodwa buka namanje mungathi uyabheka la sihlale emjondolo ushintsha lokho kodwa sithemba ukuthi manje yonke into izohamba kahle. Nginethemba kakhulu ukuthi mengabe sekukhona iMK sizovuleleka amathuba emsebenzi. iYouth ifundile, abantu abasha bafundile kodwa bahlele emakhaya abasebenzi, bahlele nama-degree bahlele nama-diploma. Sicabanga ukuthi lokho ukufika kweMK izosivulela kakhulu lawo mathuba lawo. Siyabonga kakhulu. Kuzokhumuleka ukuthi leli qembu lethule ngasekupheleni konyaka owedlule nalapho kwavela owayengumengameli wakuleli uJacob Zuma ephumela obala ukuthi uzolivotela njengoba engaseneme kukhongolose. Abaqhuquzeli balo bathi ke ngaleli qembu bakwazile ukubuyisa iningi labantu ebese lidube ukuzibandakanya nokhetho kanti amehlo abo athe njo ekutholeni ke umphumela ongabavumeli ukuba babambisane namanye amaqembu. Two-thirds majority isiza lana ukuthi siyakwazi ukushintsha imithetho, but if you don't have two-thirds majority ngeke ushintshe lutho, imithetho ayishintshe. So abantu abavotela umkhonto wesizwe party sithola two-thirds majority sikwazi impilo zabo zishintshe, because if you don't have two-thirds majority uzohamba uyocela kwezinye inhlangano but sine khona sihlukana khona ngama-policies zethu but ngeke isebenzeke le nto leyo. But usumangala inhlangano ephethe ikhuluma ngo-under 50% abeyaphinde unobhala athi khuluma ngo-30%. Thina sikhuluma ngo-30%, sikhuluma ngo-two-thirds majority ufuna abantu bavote baphume sikwazi ukuthi bathole inkululeko yangampela. If you don't have two-thirds majority kube siyahlala.
kuzamazame lonke lakudleli ngemumva kokwethulwa kwaleli qembu njengoba esikhathini esincane nje limenyezelwa labeseli namalungu angu-1 million. Yize laba bagqugquzeli ke balile ukudalula umhlahlandlela walo bathi ke zime ngomumo izinhlelo abafuna ukuyisebenzisa ukuletha ke ushintsho emphakathini. Thina sinezinhlelo siwumkhonto wesizwe ngeyigaba ukuthi uma ekhuluma nge-unemployment sizoyiletha kanjani kubantu, uma ngabe ekhuluma ngo-housing sizoletha kanjani kubantu. Yonke i-delivery sineyinhlelo ngeyigaba esoyihambisa ebantwini ngayo. So yiloko njena engifuna ukuthi abantu be-South Africa bazi ukuthi abaphume bawuvotela umkhonto wesizwe khona bezokwazi ukuthi ba-exercise inkululeko esasikade siphumile saya kubalandela yona. Ezindabeni ze-1KZNTV kube kuntomkhona Mvubu eThekwini. Sekuqhubekeke umkhulu umsinde ngenkulumo yethulwe ngunobhala jikelele we-ANC ufikile embalula lapho eveze khona ke indlela iqembu elibusayo lavikela ngayo owabe ngumengameli walo Jacob Zuma ngesikhathi zamacala enkohlakalo abethinta umuzi wakhe osenkandla. Ngemuva kwale nkulumo ithimba lezindaba ze-1KZNTV libe nengxoxo nomhlazi wezepolitiki ozimele uDokotela Zakhele Shamase nosichaze ke njengokululaza iqembu senzo sikambalula. UShamase uthi lokhu ke sekucacisa ngokusobala ukuthi ke izitsolo zamaqembu aphikisayo ezihlala esibhekiswe kubaholi be-ANC zihlale ke ziyiqiniso kepha kukhongolose uhlale phezukwazo. Unobhala jikelele we-ANC ufikile embalula usethula okukhulu ukugxeka okuvela ezinhlakeni ezihlukene ngemuva kwenkulumo yakhe yethule eMpumalanga osukwini lwayizolo lapho eveze khona indlela yeqembu le-ANC elabe livikela ngayo Jacob Zuma ngesikhathi esengumengameli waleli qembu. In defense of our president, we went to Parliament and opened an ad hoc committee and said a swimming pool is a fire pool. Yabona swimming pool leyo data sayichinja sathi fire pool. Uminister of police ebile khophe engaselanga tywala ubona ukuthi lento ubugqoki kunzima explain ubugqoki kaloku. People have lost their careers because of that thing. Yaye constitutional court yathi si voter in two weeks time wabuya umkhweng get judgment enjani wabetha upresident wethu wathi is not fit for office samnyamezela. Umhlazi wezepolitiki uzimele uDokotela Zakhele Shamase sikhuluma naye ngalolu daba uthi umbalula uyigqeme ngeqiwantwala ye-ANC njengoba lokho akuchazayo kuveza ngokusobala indlela abahlala ngayo phezulu kwezigemegeme ezigilwa ngabaholi babo. Ubaba umbalulo ube uthathe ngamawala kanti futhi utshengisa ukuthi iqembu elibusayo kanti sonke lesi sikhathi lenza izinto ngokwenzelela kuyiqiniso lokwakushiwa amaqembu abusayo ukuthi khona amaqiniso angavelanga kahle ngesikhathi senkandla. Manje ke lokho kube ubudede ngobukhulu ngoba chaza ukuthi zonke ke manje zonke lezi zinto ebezenzeka neyivikela lo mongameli okhona njengamanje kusho ukuthi amanga bayazi ukuthi amaqiniso onke lawo kodwa ngenxa ukuthi bavikela iqembu labo ukuthi lihlale qoqobale umbuso nabo ngoba bangabalandeli bebhodo eliconsayo bahlale bese parliament chaza ukuthi nephalaphala lekhulunywa ngawo kusho ukuthi into ekhona ngempela futhi bayabona nabo ukuthi iphutha kusho ukuthi kuyiqinisa amahlebezi ayethi umongameli wayesesulile bamncenga ukuthi angesuli mase ekhuluma kanje kwenza ukuthi zonke lento ivele obala. UShamase uqhubha ngokuthi lenkulumo iletha nongabazane ngokwethembeka komvikela umphakathi okhona kanjalo nokusebenza kwezinkantolo. Manje nalapha sinobunye futhi public protector osesebenza ngendlela ukuthi wathi phalaphala into engekho ayekho into wrong kusho ukuthi kuyabonakala ukuthi i-judiciary is captured, public protector is captured ngoba maningi amacala futhi esiwabonile nebengene enkantolo njalo mangenela amacala ayaphuma phambili umongameli. UShamase uthi ke lokho akukho la kuzophazamisa khona umsholozi kunalokho kuzomlandela eziningi zihlwele kunalezi abavele senazo. eAfrika nje abavele bamvotele usukumenza isoka umuntu bathe ke semlandele kakhulu. Sikhumbule phela ukuthi sikhuluma ngobani la sikhuluma ngowayephethe umongameli wayengene enkantolo ukhona amacala okudlwengula ukhona amacala aphinda adlule lapho aphinda waba umongameli kukhona vele izinto ezimlandelayo bamthanda kakhulu abantu. Ezindabeni ze-1KZNTV kube komqondisi Miyeni ngesempangeni. Asike sithi shelele etolo sibasiqhubeke nazindaba zethu.
Asikwamukele mbukeli ubukele indaba ze1KZNTV nazi-ke esithi zone ehamba phambili. Umalume usenkantolo ngokunukubeza abashana. I-ANC ibungazwe lokuzala namuhla kanti-ke lamukelwe ngenhloko le-MK eThekwini. Sekupheleke isonto lonke engatholakala owesilisa owamuka nomfula bezama kuwela iHenley Dam eMgungundlovu. Umenzi Mayisa oneminyaka eyama-35 ubudala wamuka ngosuku lokuhlukanisa unyaka ngesikhathi-ke kunezimvula ezinamandla bokuthi-ke wayehamba nomakoti wakubo nengane yakhe. Izidumbu zalabo babili zatholakala phakathi-ke emotweni. Umayisa yena kuthiwa waphuma emotweni ngesikhathi igugulwa ngamanzi. Ziyanda izigameko zabantu abamukayo edamini iHenley Dam eMgungundlovu njengoba kwenzeke esinye ngosuku lokuhlukanisa unyaka lapho imoto eyahamba abantu abathathu igugulwa ngamanzi. Le ndawo isetshenziswa kakhulu umphakathi ngesikhathi uwela ngezinyawo kanye nangezimoto kanti amanzi aba makhulu kakhulu uma kunezimvula ezinamandla. Ikhansela umlungisi Zondi uchaza ngesigameko. Kube isigameko esibhlungwana ukuthi kumuke abantu ikakhulukazi ngosuku lokugcina lonyaka kufanele siyoshaya amathini. Siyazi ukuthi esikhathini sedluleke kwakhona abanye abantu abamukayo kuleya ndawo. Kodwa bese sinethemba lokuthi njengoba sokuqaliwe umsebenzi webridge besicabanga ukuthi ayizoba khona ingozi efana naleya. Kodwa ke manje ngesimo sikaNkulunkulu kukhona abantu abagcine bemukile. Kube into ebhlungwana kakhulu ukuthi kumuke umama nendodana kanye nomfowabo and-ke umfowabo bengakatholakali even namanje. Kodwa ke umama nendodana bakwazile ukuthi bafihlwe izolo. Kulesigameko kubikwa ukuthi umshayeli washayela ucingo umyeni wakhe esephakathi nendawo nomfula ethi makaphuthume ezobalekelela nakho bemuka nemoto kepha wathi mayifika kwasekonakele wababona beguguleka phambi kwakhe. Kanti ikhansela lixwayise umphakathi ngokuwela kule ndawo. Kuyisixwayiso esikhulu ukuthi uma sibona imvula ziba khona ngoba ikakhulukazi uthola lisuke line kakhulu ngenhla ake sibheke ukuthi uma ufika nje ebridgeini uma kukuthi awusawabona amatshe ujike ngoba kuyahambeka ngenhla. Siyakhumbula kwakhona isikhathi la ngahambe khona ngabo 2021 2022 kodwa leyo mgwaqo kuyakwazi ukuthi kuhambeke and sicele futhi ukuthi uDepartment of Transport uphinde usilungisele lo mgwaqo kabusha ngoba bese kunendawanyana ezincane ebese zingasenawo amatshe. So siyacabanga ukuthi kuzothi kuphela isonto noma bazothi bebuye emaholidini bese beyasifakela lawo matshe ukuze imoto zingaqhubeki nokushibilika. Kodwa nje ukuthi uma abantu bebona ukuthi liyana abafonele nangasemakhaya ukuthi ngase kuba kusahambeka yini indlela ende sike sisho sithi ayibulali. Amaphoyisa KwaZulu-Natal asiqinisekisile isigameko. Ezindabeni ze1KZNTV ngu-Ayanda Dube eMgungundlovu. Ngenxa yokwanda kokucasana ngokobuzwe, ubuhlanga nangebalo okuthe chithisa komhlaba wonke, inhlangano isifananda World Peace Foundation ibeyisihlelo umcimbi ohlanganisa izinhlaka ezahlukene ngenhloso yokwakha ubumbano nokuthula phakathi kwezizwe. Lo mcimbi obizwa ngeJust Love ohlelwe ngusomabhizinisi Umshana Zulu ungenziwa ngeminyaka yonke uhlonishwe ngabaholi bezenkolo abavela ezweni laseGermany, abaholi bezombusazwe kanye noNdlunkulu kaMchiza wasenyokeni. Umcimbi Just Love Festival ohlelwe usomabhizinisi Zulu ukhombise ukuqhubeka nokudlondlobala nonyaka njengoba ubuhanjelwe nangabaholi abehlukene kanye nezinkumbi zabantu bezinhlanga ezihlukene. uyachaza ngalo mcimbi. This festival is bringing people together to highlight the transformation of love in one's life and where we must come together as a nation, build a nation and accept one another and pick up one another so that we could prosper as a nation. We've seen so much of challenges in society and we said no, that we must do something as the Sivananda World Peace Foundation to bring our people together, whether you are black, white, whatever color you are, it's just colors, but when we look at humanity, we look at the spirit of Ubuntu and we must revive the spirit of Ubuntu when we look at humanity. uNdlunkulu wesile sesebuza uNdlunkulu Mamchiza wasenyokeni uthi kwakuhlale kuyisifiso sembube umdlokombane ukuba ingxenye yalomcimbi wokwakha ubumbano. It was his wish to celebrate a day like this when we all come together and celebrate just love. He loved to see his subjects, to see his people loving one another, taking care of one another.
Imeya masipala eKing Cetshwayo uThamintulo beyingxenye yalomcimbi uthi ke lo mlayezo wozwana obushunyayelwa kulomcimbi uma ungasabalala nezwe lonke hleze kungapheza ukuba khona kwezigameko zokuhlukunyezwa esezaba insakavukela okumchilo wesidwaba. Ukuhlanganisa amasiko kwenza kuba sibe isizwe sibumbene ikakhulukazi umlayezo esiucoshile ukuthula ukuba sithandane ukuba sihloniphana sasisana sibumbane ngoba umlayezo omkhulu kakhulu kabi sathi umlayezo ongahambela zonke indawo ngoba lo mlayezo eqinisweni uma abantu bonke bengaba nothando ngeke kube khona le ndaba ye gender based violence ngeke kuze kube khona ukubulalana ngeke kuze kube khona ubugebengu ngoba phela awumgebengu kanjani umuntu omthandayo. I think ilokho engibona ukuthi kushoda kakhulu ukwazisana. Usihlalo weAction SA KwaZulu-Natal uzwakele eMncwango naye kube ingxenye yalomcimbi wenxusa abantu kuba bengalalele ngisho abaholi uma bekhuluma into ebanga uqhekeko ngokobuhlanga. So my message today to everyone, let's reject racism. Let's reject everyone, even those in leadership who continuously divide us along racial lines. Because it's easier for some leaders to take podium when they address the media to try by all means to gain popularity by dividing us along racial lines. Ezindabeni ze1KZNTV kubika umqondisi Miyeni ngeSarichard Bay. Seziphamise ukuthi ke akuvalwe imingcele kanye nezikhumulo zezindizi zakhamuzi zakuleli kulandeleka ukuvela kwembiko yokubuya kombhedukazi owukhuvethe eselikhuzi ibuya olubizwa ngeNew JN1 variant. Leli gciwane ke lokhuvethe lesibili kubukwa ukuthi ke selibheduke kwelasemelika kepha ke belingakafinyeleli kuleli. Abaxoxisane neziko lezindaba bathi ke banengebhe ukuthi kokuvuleleka nokungena kokuphuma kwabantu kwamanye amazwe kuleli kungase ke kwenze ligcine selifikile kuleli gciwane. Government akenze into yahlelo kumenze ekuqaleni akaba ama mistake khona. Into efuneka enziwa nje ukuthi abantu abangale ebavala ama border gates evala ama airports. And another thing into efuneka yenze government yamhlula before kwaze kwaba into engaka because engakhona ukuyisolve from ekuqaleni. Umuntu osuka ngale at least test if ethola ukuthi le covid le esefikile singakayazi ukuthi kuphi right now unayo isolate somewhere until ezebera ngangesithi ngeke babuyisele emumva kusiya ama country abala eMzansi angithi. Then masuthi lama visitors la ama tourists and what please ngathi ngakayema kancane ukuthi just for the moment like sene covid le ndaba ama tourists I know ukuthi tourism yenza imali South Africa but imali iza kamuva lana ama life it so ngathi ngama kancane indaba zama tourists wale kusela lento lokuthi covid because asiyazi kuphi and asiyazi lebuya izobe heavy kangakanani. But if izoba worse than last ekuqaleni, I understand. So government akavala ama airports evala ama border gates. Futhi airport no noma ngayivala exactly airport because kunabantu abangakithi abangale bafuna ukubuya akabuye ebatest ekabafaka la ngabatestanga ngoba because South Africa mangaphosite the covid entsha akekho osenayo right now angithi so uze kube easy akavala ama border gate evala ama airport umuntu ongena ngabe se test if ukuthola ukuthi ne covid isolation uzobe right. Okokuqala nje indaba ezibhlungu kakhulu lezo ukuthi futhi sithi siqala nje unyaka besathi soqala kahle unyaka mase kuthiwa futhi sekukhona enye futhi ukhuvetho selibuyile olusha kuyindaba ezingemnandi lokho. Kodwa ke ngicabanga ukuthi uhulumeni wethu isikhathi sokuthi sibone manje ukuthi okokuqala nje bafunda nemaphutheni abo bawenza ngokudlula ngoba phela ngokudlula ukhuvethe laliselusha kuseyinto efikayo singenazi indlela zokuthi sizokwenza njani ukuthi sibhekane nalo nokuthi ingcindezi ababe nayo ayingafani. Ngiyacabanga ukuthi sizoba ngcone manje ngoba sebeke babhekana nalo ngaphambilini. So sekuyisikhathi ukuthi sibone ukuthi uhulumeni wethu unendaba ngempela futhi uyafunda nemaphuthini. Ngicabanga ukuthi kokunye nje izinto abekumele bebheke ukuthi manje liqala ukhuvethe kuthiwa liyabhebhetheka akube nendlela ukuthi kulawule indlela abantu abangena ngayo nabaphuma ngayo ezweni lethu. Kube buhlungu kakhulu sikubone endabeni nje kulamaviki adlula ukuthi abantu kulula kanjani bengene la nokuthi bephume bengalawuliwe bengagade umuntu emngceleni bayawelela nje ngegebhe kalula kanjani. Athi ezinye zezinto ekufanele ebheke. Okwesibili ngicabanga ukuthi kwaphuthunywa kakhulu sekuphoqa ukuthi abantu abajove abantu abenzeni konke mhlawumbe mangakayezami ukuthi makukhona imjovo engasiza nomani aqalwe early ngalolo hlelo lolo ngoba kungcono ukuvikela kunokwelapha.
abantu abaningi kakhulu bashona ngenxa yokuthi basebelashwa kanti mhlawumbe manje ngekuthola indlela ukuthi kulokhu kuvikelwe silithole ikhambi masishane lingafiki makufanele ukuthi abantu bejova sizame ukuthi kujovweni masinyane kungakonakali kakhulu. Asithishelele eyitolo futhi sobuya siqhubeke nazo indaba zethu. Asiphinde-ke sikwamukele mbukeli usabukele zona indaba zo1KZNTV nazi-ke obekuyizona beyihamba phambili namhlanje. Umalume usenkantolo ngokunukubeza abashana i-ANC ibungazwe lokuzala namuhla kanti-ke lamukelwe ngenhloko le-MK eThekwini. Ake sibheke-ke engosini yezomnotho. Irandi lakuleli-ke lu-18.76 emaqhathaniswa nedola laseMelika, libu-23.85 emaqhathaniswa nopondo waseBrithani, libu-20.53 emaqhathaniswa ne-euro lase-Europe. Igolide lona $2,029.99 i-ounce, wolo ngahluziwe wona $78.76 umphongolo. Ake sibheke-ke engosini yezemidlalo. Iqembu labadlali be-All Stars oyengompetha be-Carling Black Label Cup okuhlanganisa-ke nethimba labaqeqeshi bazohlukaniselana-ke u2 million amarandi okungu-60,000 umdlali ngamunye. Leli iqembu-ke osekungumlando ukuthi-ke inqobe ngamagoli 2 kwelilodwa kwe-Stellenbosch FC kowe-Carling Black Label Cup ngempelasonto ePolokwane belihlanganiswe ngabalandeli bebevotela abadlali nobe kumele-ke baboshelwe eqenjini. Obengunozinto wosuku kuleli iqembu uItumelo Nkhune uzothola-ke le mali no-100,000 amarandi okuba-ke ngumdlalo ovelele wosuku. Stellenbosch ke ihlomile ngesigidi esisodwa samarandi. Nasike isimo sezulu esikalindeleka. Bukeleke ziyaguqa bese kuphathelwe zona osukwini namhlanje. Mina nawe-ke asiphinde sihlangane kusasa futhi ngase isikhathi esifanayo. Nisale kahle. Abethuli bethu bezindaba baxhaswe ithuliz Bayview Bridal. Ungabashayela kulezi zinombolo ezivelile.